Ngisacela ukubingelela ngoma ngothobana. Isangoma esiphula ngonyezi ezinye esiphula ngamathambo. Kunenkulumo engifuna ukuthi ngikhulume ngayo ebaluleke kakhulu. Kunabantu ababuzayo bethi mkhulu uma unomndiki noma unobundawe kusho ukuthi uzoba inyanga yini, noma uma unesithunywa kusho ukuthi uzoba inyanga yini, noma unobunono konke nje nidlozi insho ukuthi uzolapha yini. Elami igama lithi okuningi kwalokhu ngeke ngichaze ngoba izinto ezizizwa ngabantu, kodwa into engiyaziyo ukuthi uyalapha mawunayo isikhwama. Yikho umuntu omonesikhwama ovele nje saqonda kuyisikhwama uvela asuke alaphe, uvela asuke umbone selapha, umbone semba imithi, ubone seyinyanga alapha engakaze thwasa. Into elapha abantu isikhwama sethonga, isiphiwo sesikhwama sethonga siphuma kuphi? Edlozini. Ubundika bulaphi, umndawo bulaphi, ubunona bulaphi. Into elaphayo yini? Isikhwama sethonga. Isona esikwazi ukuphilisa ini umuntu. Sengisho ukuthi yena uzothola ukuthi omunye ulithathile igobongo lomndiki, wathatha igobongo lomndawo, usumbona usefaka amabhayi, umbona usenesigolo, umbona useyalapha. Yini? Ithongo lakhe alishongo ukuthi khanda isigolo, ithongo lakhe alishongo ukuthi lapha, isikhwama asikho kubo. Into elaphayo isikhwama. Noma ungaya kumuphi umelaphi, uma inesikhwama uzolapha. Uma ungenaso isikhwama ngeke ulaphe. Isikhwama usithola kanjani? Isikhwama usinikwa yini? Yithonga. Isikhwama usinikwa yini? Idlozi. Angeke uyele ekhemesi ufike uthenga imithi, uhambe entabeni umbe bese ubuye uthi wena unesikhwama. Lesikhwama lesi usigeze nini? Lesikhwama lesi uhlambulule nini wena? Yabo. Yikho ngithi amabhayi nobuhlali akusho ukuthi lo muntu umelaphi. Umelaphi ngoba nakho enesikhwama sokwelapha. Ngiyathemba ukuthi niphendulekile kulabo ade bengibuza. Thokoza.